Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Owesifazane owabanjwa neshende embhedeni wesoka lakhe bezijabulisa ngokocansi uthi uyasola futhi ucela uxolo kumndeni nakumkhonyana wakhe. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi ilanibula khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Owesifazane wasesoshanguve eBlock BB owabanjwa isoka lakhe bezijabulisa neshende embhedeni wesoka uthi ke uyasola kakhulu ngaleso senzo. Lo wesifazane wabanjwa isoko emva kokusola isikhathi eside ukuthi ngathi uyajola labe ke selihamba liya kumuntu wesintu inyanga lacela umuthi kokumcupha babe sebebanjwa kanjalo ukubona bobabili lababamba oqotsheni isoka labe ke selikhetha ke ukumlaqaza kanjalo. Uthi uyasola kakhulu emndenini nakumkhonyana wakhe uthi lokhu wabanjwa esekwenza okwesibili okokuqala ke bakwenza emontweni ePretoria North uthi ke ubesathandana nje inyanga embili ivo bebanjwa ke naleshende lakhe uthi ngiyasola ngengakwenza ukuthi ke engijolele umkhonyana wami ngiphinde ngibanjwe emashidini kamkhonyana wami neshende uthi ke ngasola ukuthi umkhonyana wami uyajola kungakho nami ngagcina sengikhetha ukuthi ke ngithole umuntu ozongijabulisa esayidini. Ngagcina ukubona umkhonyana wami ngenkathi esibanjwa uqotsheni neshende selokhu ngamgcina lapho. Ngiyasola kakhulu ngengakwenza ngicela ukuthi ke angiphe uxolo kunzima ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngiyazi ukuthi kunzima for yena ukuthi angixolele kodwa ke ngicela angixolele ngengiphinde ngikwenze lokhu engakwenza. Uthi sengihlala noAnti njengamanje Hillbron eNorthwest ngiyamkhumbula kakhulu umkhonyana wami kanye nothando lakhe. Kanti ke nomkhonyana naye uthe mayibuzwa iDelisani washo ukuthi ke uyamkhumbula kakhulu unkosikazi wakhe kodwa ke kunzima lokho akubona kwenzeka njengamanje usahamba icounseling. Uthi ngisamthanda unkosikazi wami futhi ke ngiyafisa ukumxolela kodwa angikuboni lokho okwenzeka njengoba ke lokhu okwenzeka ngakubona ngamehlo ami akusophindi kusuke engqondweni yami. Abantu ke noma abafundi bephepha andaba iDelisani baphawulile nabo babeka imbono yabo. uStephen uPaulo wathi sekulethi kakhulu sise ekuthenini ungaxolisa. uNomusa Faith Dlamini uthe abantu besifazane bona bazi ukuthi kuxolela kanjani kodwa ke abantu besilisa nabo bayathetha kodwa ngeke ubathole bexolela abantu besifazane uma bechithile. Kanti uDavid Mahlangu uthe angeke ngize ngixolele mina ngakuxolela uma ukwenze lokhu ehotela nothi endlini yami. Wona ama comment lawo abantu abathe baphawula ngaso lesigameko. Bafethu ke indaba lezi ezinzimba kakhulu. Ngizothanda ukuzwa ukuphala kwakho ukuthi wena kuwena umbambe oqotsheni umuntu wakho enza imkhuba endlini yakho ungamxolela na noma ungathi nje cha kuphelile ayisekho into esiyobuye siyikhulume mina nawe. Ake ngizwe ukuphawula kwakho khona lapha kwi comment section. Angibambeke evidweni elandelayo.